He lifted me up from the deep mighty and He planted my feet on the deep mighty and purchased the reason I'm singing my church. Oh Jesus, Hallelujah. Hallelujah. Asibingelele kubafundisi, men and women of God. Egameni likaJesu ke nibashayela izandla nisho amen omkhulu. Asibingelele kuzo zonke izitha zikaSathane ngegama likaJesu. Angiphinde ngibingelele kwizitha zikaSathane ngegama likaJesu. Asikhahlele kwindlovukazi sithi bayede. Wena wendlovu. Basalwane mangithi nizitha ngathi khona abangakuthanda. Nizitha zikaSathane. USathane ngeke aze akunikeze ne thank you card. Noma ungamsebenzela ngeke aze akubonke. Malibonke igama lenkosi. Angibingelele my wife, my precious gift. The secret of a successful man is a strong woman behind. Ade ngishumela namhlanje ngikhathela izwe emshini ade ngishumela kaBishop ngiqedanga intshumayelo wehla umoya ingcwele in a mighty way. Ayizolo ngishumayele ngizoqedela intshumayelo izolo. Nginesifo esikhona ngithi ngiyashumela ngayiqeda intshumayelo. Kodwa makukhona lenkosikazi ngithola amandla. Ya abantu bangihlonipha bazi ukuthi imfihlo yamilele la. Sithandwa sami, can you greet these people? Bajethu yabathanda awubabingelele. Anamgele, the mother of many nations. Let's stand on our feet and welcome Mrs. MJ. Hallelujah. thank you Jesus. Ngokukhulu ukuyithoba ngithanda ukubingelela abafundisi abaphathiswa beimfihlakalo zezulu. Ngibingelele indlovukazi ngokukhulu ukukhetheka, amen. Ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele abasha kulihle igama lenkosi yami Kristu Jesu. Hallelujah. Ngibingelele umnikazi wenkonzo, umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu. Hallelujah. Ngoba uthi yena uma bebabili noma bebathathu behlangene ngaye mememeza elakhe igama naye ukhona. Akasho ukuthi ngizoba khona, akamenye ukhona. Hallelujah. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu, umama uJobe ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, amen. Ngiyasenyanya bazalwane isono, amen. Hamba endleleni ngithethelelwe ngumama ohambayo elalela uNkulunkulu, amen. Ngingezudonsa kakhulu imfihlakalo yokuqala namandla kaNkulunkulu okuqala engawabona empilweni yami, amen. Ngoba ngangeyona le ntombazane egangile, amen. Kodwa imfihlakalo yokuqala engayithola i-relationship yami noNkulunkulu ukuthi uma ngaba sengithandaza kuzwakala ukuthi ngixoxa nobaba wami, sixoxa umlomo nomlomo. Hallelujah. Manje kumnandi ukuhamba wazana naye. Hallelujah. Ngiyakize ngisho ukuthi ayi bantu abasha, uyabona uma usawukhathele letha kumama uJobe. Ngoba umama uJobe uyazana noNkulunkulu wakhe. Uyaxoxa noNkulunkulu wakhe, amen. uNkulunkulu wami akusiyana lo nkulunkulu oshoshayo ukuzwa bese ephuza ukuphendula. Hallelujah. UNguNkulunkulu othazwini lakhe uyakulinda izwi lakhe ukuba lenze. Uyalenza izwi lakhe, amen. Hallelujah. Hayi ngivumelana ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo akafani nabanye uNkulunkulu.
Ngivumelani bazalwane ngisho ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo haleluya wanikela ngendodana yakhe yodwa uKristu Jesu haleluya. Ngivumelani bazalwane ngisho ukuthi ithuna likaJesu li-empty haleluya. Amanye amakhosi amathuna agwele amathambo kodwa uJesu esimkhonzayo noNkulunkulu esimkhonzayo ithuna li-empty. Oh my God, ngivumelani bazalwane ngisho amazwi asho uDaniel ngelinye ilanga wathi impela Jesus impela uNkulunkulu wami uyaphila haleluya haleluya. Uma sifunda encwadini kaDaniel uma sesiqhubeka uNebukadnezar inkosi haleluya uyafakaza naye usesho amazwi bekade esho uDaniel ngokwazana noNkulunkulu uthi impela nami ngiyafakaza ukuthi uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu wawonkulunkulu uyinkosi yamakhosi ungumbusi wababusi ungumambulu wemfihlakalo uNkulunkulu esimkhonzayo haleluya haleluya. Siyabonga uNkulunkulu ngalendoda abazalwane ubaba uJobe amen. uNkulunkulu wangithanda nje nami amen haleluya. Wangithanda ukunikeza ibhansela amen haleluya haleluya. Ngiyakithi noma ngilala ekhaya ngisala nabantwana haleluya ngithumele umoya oyingcwele ngithi wena baba uyamazi mina ngimazi wena baba uyamazi ngithi baba akwenzeki intando yakho kungenzeka intando yomuntu kodwa kwenzeka yakhe intando. Nginamahloni bazalwane ukusho ukuthi le indoda kaNkulunkulu evuswa uNkulunkulu esikhathini sokugcina amen haleluya. Akubona bonke abantu abazoyifakazela lento kodwa khona abantu kule ikhathi sokugcina abazombulekelwa imfihlakalo yezulu haleluya. Abazofakaza ukuthi le indoda kaNkulunkulu evuswa uNkulunkulu ukuzovusa ibandla likaNkulunkulu haleluya. Ngivumelani bazalwane ukuthi amabandleni ethu asalikhuluma iqiniso sesiyacompromise sesifuna equantity instead of equality. Ngivumelani bazalwane haleluya. Uyazi ukuthi ngisho ngithi hey ngiyambonga uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyazi ukuthi uNkulunkulu uke enze into kube ngazathi ithi attack from devil kanti uNkulunkulu ufuna ukuzibonakalisa yena uNkulunkulu amen. Yambona uDaniel bazalwane amen. Lithi izwi kaNkulunkulu sasesiphumile isinqumo sokubonga abaprofeti ababulawe malibonke igama lenkosi ngoba babengakwazi ukwambula iphupho likaNebukadnezar futhi babengakwazi ukuthi bese belichaza lelapho it was so difficult amen. Hayi masathi nje ubaba ake ungibulele iphupho kade ngiliphupha ebusuku uphinde futhi ushimfihlakala hayi into enzima kabi leyo amen. Kodwa kwakubiza ukuthi kube khona umuntu amen. Uma ngabe uDaniel ke sekuyithani yakho ukuthi ayobulawa manju eyobulawa amen. Ithani yakhe yokuthini ayobulawa amen. Kodwa yathi mayifika induna yomlinda nkosi yathi mayifika kuyena isithi zombulala wathi uDaniel mina ngihamba ngale ndlela mina ngifuna ukuya enkosini ngiyoyichazela iphupho amen. Ngichaza ukuthini uyabona uma ngumntwana kaNkulunkulu kumele ukuthi uSathane noma ukuthi uplaneni ngempilo yakho esawuvulile free way kuyesogweni wena ngenxa yokuhlala kwiposition yakho ushintsha indlela uthi hayi angihambi ngale ndlela ngihamba ngale ndlela amen. Shintsha instruction amen. Wathi mina ngifuna ukungena phakathi enkosini ngifuna ukuyitshana iphupho layo amen.
yazi ukuthi uMangcwele wathini kumina wathi uMangcwele uyabheka ukuthi abanye abaprofeti basebe nezanusi nezangoma zaseyibulewe amen kukhona nezinye ezayisazobulawa emva kaDaniel kodwa ukungena kaDaniel amen engena enkosini kwasurvive abantu abaningi amen hallelujah anginamahloni bazalwane kusho ukuthi la endaweni yasesibuswa bazalwane amen sibuswa siyabuswa amen uNkulunkulu unepurpose yalendawo ukuthi le ndawo ibuswe uJehova hallelujah anginamahloni bazalwane nokumemezela ukuthi mhlawumbe umuntu omusha khona lapha ya uNkulunkulu ufuna ukuthi hayi wena uthi sangikhathela ukubuswa uSathane kepha manje sangifuna ukubuswa emazulwini hallelujah my God uNkulunkulu bazalwane kakhulu amen kakhulu ngibonga uJesu kahle hle uyazi ukuthi nina ningabangani isibili amen ngenxa yegazi elachitheke eGolgotha bazalwane amen bonga abafundisi bazalwane ngendlela emangalisayo malibonke igama lenkosi hey ngibonge uNkulunkulu owenzile ukuthi sazane amen ngibonge bonke abenzile lemvuselelo ukuthi ibe impumelelo amen ngisho letha amanzi bazalwane ngiyambonga ngegama laKristu Jesu waseNazaretha and anginamahloni ukuthi iminyango bekade ivaliwe years ago izovuleka and uNkulunkulu ngimkhonzayo akazoyikosha izitha zakho amen akazubaqosha labakade bekukhukuluza iminyaka yonke uzothi make sure ukuthi bakhona bayabuka uNkulunkulu wakhe akublessa hallelujah ngoba uNkulunkulu simkhonzayo he is the fireful God amen uNkulunkulu ngumlilo odlayo amen ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane I don't want to waste time hallelujah hayi bazalwane ngivumeleni ngimnikeze icredit ubaba uJobe bazalwane ukuthi walalela uNkulunkulu ukuthi itende lize la esiyabuswa malibonke igama lenkosi hallelujah nginobufakazi obuningi obuvalelwe la emathanjeni ami amen hallelujah ngiyambonga uNkulunkulu ngalendoda abazalwane hallelujah uyamesaba uNkulunkulu malibonke igama lenkosi hallelujah ngiyangize ngisho nje ngithi hey uyazi ukuthi abazalwane ufanga ngabe bayajabula ngoba experience is the best teacher amen ubaba uJobe izinto ayikhuluma la epulpit ukhulunyiswa yiexperience amen uma kukhulunywa ngomuntu ofebile engakakholwa amen kwakuyena lo muntu amen kodwa uma esikhaleni phakathi kaNkulunkulu nabantu ukuthi wo enough is enough ngokufeba manje hallelujah it is the time now to be saved it is the time now for salvation hallelujah so uNkulunkulu wenzile ukuthi bangene emanyaleni amen athola inqwaba yeingane engakazani noKristu Jesu amen azathole ngisho nangalesikhathi esasindisiwe ngalezi azikhathi abafundisi besa compromise athi kungcono ube nalo isoka lodwa kungcono ube naye nje uma sihlalisana oyedwa amen ingakho sibona eproducer kulezi insuku eproducer ivangeli elipure amen hallelujah ikuthi umile ukuthi nawo sasindile enkambeni baleka thank you Jesus khona abantu abathandiwe abazalwa noNkulunkulu khona abantu abathandiwe uNkulunkulu kule ndawo amen itende lonke singabona abantu begcwele kanti uNkulunkulu uzela abantu ababili hallelujah izulu alivumanga izulu ukuthi laba bantu baze bafe bayasihogweni kodwa uNkulunkulu wasweva ingalo yale ndoda ukuthi ayize la ukuze batholane noJesu basindiswe praise the Lord mbonga uNkulunkulu bazalwane kakhulu amen umuntu uma asaphike nani bazalwane ngagcina nje
esethatha isikhathi sonke. Amen. Hallelujah. Ngibonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngumama oyingane ezu8 bazalwane, umama wabantwana abawu8. Amen. Hallelujah. Indlela kaNkulunkulu ayifani neindlela zabantu. Amen. Amen. Ingane zami zu8 bangcwele. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu nje wavela wangishaya ngebhansela. Amen. Hallelujah. Wangishaya ngebhansela uNkulunkulu ngezikhathi zethu. Amen. Hallelujah. Ezami zaseswini zu3. Amen. Kodwa mase zizonke zu8 malibonga igama lenkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, mina ke ngaprofeta empilweni yami. Amen. Ukuthi angisona isihluleki, malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ngase ngiprofeta futhi naphezulu ekhaya lami. Amen. Bekuye ukuthi masinama birthdays lapha ekhaya sihlale sitshana namaqiniso ngezwi likaNkulunkulu, malibonga igama lenkosi. Ngibatshana abantwana ngithi mina, it is not the end of the world. Amen. And akufuneka ukuthi ukukhulunywe ngapast tense ukuthi obaba usithole babe nje. Ngathi uNkulunkulu akavusa abanye obaba usithole khona kuleli khaya. Amen. Hallelujah. Ngikhuluma nje ekhaya lami akukhongisha yodwa ingane engasindisiwe. Hallelujah. Ngiyamhlonipha bazalwane ubaba uJobe. Ngikhumbula nje ngingakazazi nezinye izingane. Ngoba phela kubona oma bezingane abavele bambulekela ukuthi izingane zabayihambe zohlala nomunye umfazi. Amen. Abanye bayebethi hayibo lo mfazi loyo usile yini ekhanda, abanye bekhulumela ukuthanda kwabo. Amen. Kodwa uNkulunkulu emuhle. Ngikhumbula nje le ndoda kaNkulunkulu uma ngabe ikhuleka izibize zonke, ibabize bonke abantwana bayo, ibabize emkhulekweni, ibaqoqa emkhulekweni. Hallelujah. Yababiza lento ingabonakali up until yazabonakala. Ngikhuluma nje ifamily yonke iphelele ekhaya kaSithole. Bayibathi ke abafundisi, umfundisi akamzali umfundisi. Praise be to God ukuthi ekhaya la kwami bazalwane ukhona umfundisi. Amen. Hallelujah. Khona ama worship. Hallelujah. Khona aba prophet abakayibona ukuthi baba prophet. Siyabatshela ukuthi hayi wena umprofeti wena. Wena umgumambulo wemfihlakalo zezulu. Hallelujah. Ngimile esikhaleni. Ngimile nami esikhaleni ngithi hayi we mama akawuvule amehlo kamoya. Hallelujah. Akawuvule amehlo kamoya, akawukhiphele inhliziyo eyitsho ufaka inhliziyo kamoya. Amen. Into ehlupha abantu abaningi bavela babheke ngokubona. Uyazi ukuthini? Uyabona lento engazathi ithi iproblem iyona nto ene breakthrough yakho. Amen. Mina ingane ngayithatha kwangathi nje ngibulima kwabanye abantu, kodwa praise be to God ukuthi imindeni eminingi isurvivile kulezi insuku. Even abafundisi behlela abazange baze baqhamuke sebesindisiwe. Kodwa kukhona izinto ezinkulu. Hallelujah. USathana bekade baplanele zona, kodwa uNkulunkulu emuhle wababeka kule ndawo. Praise be to God. Imindeni eminingi sizakele. Hallelujah. Imindeni kukhona abazalwana ade bayifihla ingane zabo. Athi hayi ngintombi. Khona abanye baze bayongena emshadweni impela athi ngintombi into eqamba amanga umzalwane. Kuyothi sengibhula iveli sekuthiwa ke hayi ke ake siye phela sithatha ummese siyosika ikhekhe kubonakala ukuthi hayibo kade ladekezwe ikhekhe. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane sinikeza amathuba amahle kangaka. Hallelujah. Ya ngoba vele abafana phela baphethe immese. Amen. That is why kubalekile ukuthi intombazane uhlale uvalile. Hlala ngentombi, uhlala ngentombi. Noma sebekuthuka bethi ushimile, kodwa uhlala ngentombi. Amen. Khona abazoza nemmese emkhulu le evela ivuleke ngathi iyakujikijela. Hallelujah. Khona beza nama
ngicela umamjobe izandla. Ake ngiyazwela ukuthi liphekwa kuphi ibhode. Wayengazilutho lonkosikazi ehlangana. Kodwa namhlanje she's a pastor. She's one of the pastors in one of my branches. Uphethe ibandla lami elikhulu lise Claremont. Ngibonga uNkulunkulu nami ukuthi ngifumana umusa. Ngithi kade ngiyinja. uNkulunkulu angipresente nge brand new parcel. Ngaba ummeseke nami ngayovula iparcel. Ngiphatha kahle bazalwane kodwa unkosikazi silinde usuku siyabeka sibengile. Hallelujah. Kumnandi kuba la. No kumnandi kulosibona sihleka njengabantwana bakhe. Kumnandi kuba nonkosikazi osaba uJehova. Useshumayele unkosikazi ushumayelile. Ya umprofetikazi abanye bamzulisa prophetic. She's the prophetess. Bomlalela unkosikazi mayikhuza. Ethi hayibo awuyibheke le yanto. Ngoba thina amadoda asibona abantu besifazane banamehlo okhozi babona into isekude. Mhlambe bakonisha indoda iyathanda uqinisa ikhanda. Ankosikazi uyabothi hayibo. Mbheke usibana nomese nje kodwa khona ispirit ezanaso. So kufanele umlalele unkosikazi ingozi indoda engamlalela unkosikazi. Kanti ngimthethe nje ngokukhona nje ngishumela kamnandi. Wona izwi liphelile kodwa manje ngishumela ngihappy. Noma sesingayivala inkonzo sekhulumile. Sithandwa sami. Sweet born of Kentucky. Phela kuba ngathina abantu esisinsiwe asibathanda asikwazi ukusho amazwi amnandi. Mahlalo serious. Webangcwele. Uqinisile unkosikazi ingane zethu ingane zami zokuyigonile ngizobona kusasa ingane yayiphikiwe yayikhonjwe kwenye indawo iyashumela lethu sitholo it's my son ushade nendodakazi amahla bazofika bobabili kusasa nizobabona. The guy is powerful. Ngamthandazela ngampledgela mina nginemfihlo yokunikela wena unikela ungazi umnikelo wami uhamba ongikhulumela landi nansi iyashada wawelanda engangifuna ukungifuna ke le beyifaka umoya sebeyibhale kuyifa ukuthi izothola indlu kodwa ngathi umnikelo waqhobhoza yashiya ngathi yahla babuza indaba ukwenzeni ubaba wakho manje kanti manje mina ngiyibambe emfihla kalweni ingane yakho ungakhuluma uthi hey wena lesifetshana uyayithuka wothona ungakwenza kanjani umprofeti ingane zami zonke ngiqambe ngamagama khona undumiso upastor Malus umvangeli khona usiphamandla uMalus is a pastor zonke nangu labo ubiziwe lo nomnyeni wakhe la uNkulunkulu usekhulumile ukuthi ngizobasusa bayima kwenye ama branch ambo babili bo ngiyomgcoba lo fanele enze kahle umsebenzi kodwa enze kahle umsebenzi angalali ngani amayiphathe kahle umqhule ngendololana mntana mawusibathi Romeo uyankolotha yabona uthi kwesithando kusibona hleka asivali inkonzo sigodukeni bazana sasa ke kuzoshunyela ngishumela kakhulu namhlanje mina izwi lamaliko asiqhubeke nentshumayelo izolo siqedele umoya ingcole ubekhuluma ezinye izinto Judges chapter 16 omunye ubuzo uthi hawu ngoba amahlaba ashumela ngale ntshumayelo yebo kodwa umoya ingcole imbula kwenye engle singashumela ngeso lodwa la iziyophela imvuselo uNkulunkulu athi revelation after revelations. Amen. Hallelujah.
So ngicela niphelele leli sonto ningaphuthela. Chapter 16 verse 13 and 19. Verse 13. uDelila wayesethi kuSamsoni, kuze kube manje udlale ngami, wangitshela amanga, ngitshele ukuthi ungaboshwa ngani. Wathi kuye, uma weluka amagoda ayisikhombisa ekhanda lami nezintambo zakho zokwelukwa. 19. Verse 19. Wamlalisa ubuthongo emathangeni akhe, wabiza umuntu, waphucula amagoda ayisikhombisa ekhanda lakhe. Wamlalisa ubuthongo kuphi? Emathangeni. Khulumani class. Wamlalisa ubuthongo kuphi? Emathangeni akhe. Emathangeni. Wambeka la. Bayazi ko mama imfihlo. La. Angiqonde lokhuluma imkhuba. Ujiyelele. Amadoda amakhulu kaNkuluNkulu aphelelela. Zoshumayela ke namhlanje. Umoya ingcwele ngifika la wathi awu3 amademoni abambele indawo. Elokuqala iwitchcraft. Lobuthakathi khona bathakathi besinisiwe la. Bathakathi benkozweni bani. Elesibili demoni elibambele indawo libambe ngempela elofebe. Ufetshwa kakhulu kule ndawo. Ngizoshumayela namhlanje. Ngivumele ngishumele. Idemoni elibambele indawo kufeba kuze kufeba ipulpit. Feba nezinceku zikaThixo kule ndawo. Can I preach tonight? I'm gonna preach about the 7 locks of Samson that were shaven off. 7 locks of the church. Ngizokhuluma ngalamakhota u7. Which are these 7 locks? Eyisuswe bandleni. Imaphi lamakhota? Awu7. And number 7 uship perfection. And uDelila mayizomkhunda Samson wamkhunda the 7 locks, and number 7 uship perfection. Completeness. Number 3 demoni libambele ndawo libambe ifinance. Finance. 1 witchcraft. Abanye balanje bakwi mission. 2 uvebe. And they are fetchwa. Angona phelele inceko. Fundisi makwathi kuyafetshwa la. It's a spirit esikishwe sikhokho. Uyazi yabanje bangiso ngibiza nge word of knowledge ngithi umuntu othile kwenkathi uthi uthandazela abantu la uzufebe ebuqukuma la. Uthi ubeka umuntu izandla kusongeyona inkinga yakhe uthi umoya ngco lo muntu ubanjwe yilezi nkhanuko. That is why bebalekile abantu la etendeni. Because the spirit see heavy. And uma singayithatha iposition yethu ngizobona iziswe ebandleni. Tandaza mfundisi uMakhanya. Baba ngegama lika Jesu uNkulunkulu onamandla wonke, Baba siyabonga sakhulumile kulomzuzu. Baba sidedela wena somandla. Baba sithi akekho ozobuya afane nawe. Baba ngegama lika Jesu waseNazaretha, Baba simelana nalokho sekukhuliwe kule ndawo njengoba umfundisi ekhulumile. Baba ngegama lika Jesu waseNazaretha, Baba sidedela wena moya wokuphila. Baba phindwe yenza umsebenzi wakho. Baba ngegama lika Jesu waseNazaretha, phindwe iqale kabusha le ndawo. Baba siyabakhulekela. Baba sithi ngegama lika Jesu waseNazaretha mabasinde kulomzuzu. Amen.
There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Lethi iBhayibheli izolo sibonile umoya ingcwele ekhuluma ngohlobo lamaFilisti elalibhekene noSamson. Ngathi ayehlala emadolobheni awu3, iAshdod, iGad neGaza. Well ngeke ngisabuyele emuva ngiphinde into ayikhuluma izolo umoya ingcwele. Kodwa uSamson webhekene nalezi inhlobo ezintathu zamaFilisti njoba nebandla libhekene nazo. Impilo kaSamson ezalwa. Ukuzalwa kaSamson, it was a miracle. Lethi iBhayibheli kwafika ingelosi kaNkulunkulu yakhuluma nonkosikazi kaManowa. Yathi uzakukhulelwa. Lokho uzakukhulelwa kuzoba ngumnaziri kaNkulunkulu. Make sure kunezinto ongazuzidla, because lokho kukhulelwe kungumnaziri. Nathi njengebandla likaJesu siyadayeta. Kunezinto esingazidli ayi ngoba singayithandi. Inyama yethu iyayithanda kodwa sikukhulelwe. Akuzwani nalokho kufunwa inyama yethu. Ake nithi amen basalwane. Unobaba wasesemzo sashona uthi uDonda meshada unkosikazi wakhe wayengawufuni ufish. Lo baba ephila ngekodoba ufish. Every time ebuya no fish, lo mama uyanyanya. One day lo baba ebuya no fish efry. Uthi unkosikazi ngizwisa ungiphe kancane. Adla. Athongiphinde futhi. Athongiphinde. Wathi habi something is wrong here. Lo muntu bengawuthanda ufish. Wathi wema umfazi wami bengawufuna ufish. Kodwa kulezi insuku uyawuthanda. Wathi umakha umbuzo ugcine nini ukuya esikhathini? Ugcine nini ukuya kuma-menses? Kwathola ukuthi useneyinyanga engasayi kuma-menses. Kwabonakala ukuthi njengoba engasayi kuma-menses akuseyena othanda ufish, kodwa yilokho ngaphakathi ngoba kuyimbewu kababa iyona ethanda ufish. Yena ubeyizonda kodwa ngenxa yembewu kababa usewuthanda ufish. Nathi njengebandla likaJesu sinembewu engaphakathi eyenza sidayethe isi. Oh my God, nisakhona basalwane, nikhona into enza singajoli. Imbewu engaphakathi, ingane engaphakathi. Nathi siyathanda kodwa ungene ngaphakathi ngoba mawukhulelwe unama likes and dislikes. And ngeke usurvive uma ungawabambi ama principles omuntu okhulelwe. Ngiyabona isihlahla lesepetches, pitch. Alikho safe ipetches malenge esihlahleni ngoba khamba athekwe yilwane ezincane libole. Kodwa ngilithanda ipetches malikhishwa. Lithathwa lapha lizofaka kuyithini. When uyolithenga esitolo, uthenge ithini lama patches. Phakathi kwethini khona ipatches. Phakathi kukhona ujuice. Ithini uJesu.
nisekhona bazalwane. Oh my God, ake ngithi ithini nguwe ipetshisi uJesu ujuice lo wenza ukuthi lingaboli, umoya oyigcwele owenza libe all preservayo. Lithi iBhayibheli lami ngonxa yesikhathi ngoba iSunday, uSamson mezalwa, uManowa unkosikazi kaManowa utshela indoda ukuthi hey kufike ingelosi, ithi kunomuntu ongivakashela wangithethe ngizokhulelwa. Isithi indoda kaThixo, uNkulunkulu siyacela ake phinde abuye lo muntu azositshela uzophathwa kanjani umntwana, ngoba kubalekile mawuthola into uNkulunkulu ufune iconfirmation. Ungaqale wenza into engaka confirm uJehova. Bengakuprofeta abantu bethu biziwe, but yima uthi uNkulunkulu confirm. Ngoba khona abantu ababhayisayo bahambe ngakabi isikhathi kuprofethwe kube kanti asikakafiki isikhathi bengakayitholi confirmation. Lithi iBhayibheli lami yabuya ingelosi ngoba uNkulunkulu uyalalela. Akufuneka ubhayise ushiye emsebenzini engakonfirmanga uThixo. Angiphinde futhi akufuneka ushiye emsebenzini usazwe ngeprofeto zabantu akaphinde akhulume kuwe ukuze mase ziqaka izinto ungablame umuntu uthi ngalizwe iphimbo lakhe. Just these are my challenges. Angibuyele emuva ngoba kwakhuluma. Unengikhuluma kuwe khona ngiprofeta kuwe. Asambe. Oh my God, asambe. Lithi iBhayibheli wazalwa uSamson, wazalwa miraculously. Mezalwa kwangathi into raise ikhanda lakhe. Waqala uNkulunkulu amsebenzisa. Ngenkathi emsebenzisa, it's the early church. Lisemandleni. Kodwa ngenkathi esebanjwa ekhishwa ephuculwa. Ekhishwa amehlo. It's the church during the dark ages. During the time of Emperor Nero. Wabamba ibulala abazalwane. Abanye besikwa ingone zamabele. Oh, abanye bethatha bofaka ezulu la khona amabhubesi bejikje, abanye bejikjela emgodini onenyoka, abanye bejikjelwa la khona ingonya zibadla namabhubesi. Wena uyabusa uthole kahle ivangeli, awuhlushwa ngalendlela abahlushwa ngayo abapostoli, kodwa uyatetema uyatefa, awazani noThixo. Khona amadoda afela ukholo, khona besifazana ababulayo kabuhlungu, kodwa wena makuthi hlala ekhaya ungayenkonzweni wawuyi. Ngenkathi ngaleso sikhathi uEmperor ebulala abazalwane, isikhathi esifana noSamson esejele egundwe inwele ekhishwa amehlo, until kwaze kwafika inkosi okuthiwa uConstantine. Mefika uConstantine for my introduction, why he accepted Christianity, wabavumela ukuthi abaqhube abasazubulawa. Yila sibona khona kungena iRoman Catholic, ake sihle into zethu kungena iRoman Catholic. Yila sibona khona kwa introduce uPope wathatha indawo kaJesu. Njengamanje emaromeni emhlabeni wonke uPope uhlonishwa, amaRoma amhlonipha njengoJesu engeyena uJesu. Ileso sikhathi ke manje wangena uPope noMaria. That is why Amaroma, they were the first church elaba involved with persecution of the Christians. And I believe most of the Catholics will die and go to hell. I say it with compassion. I believe most of them have died and they are already in hell. Some will still die and go to hell because by introduce into ephambene nezwi, ba introduce ukuthi umuntu mayefa uvaya endaweni ethiwa isehlanzweni, purgatory. Uma kunjalo sithi there is no need sishumele ngoJesu uma abantu bezovaya ehlanzweni bese bongena ezwini, kanti iBhayibheli lithi zimbili indawo. Oh my God, lithi there is hell and there is heaven. Mawungahambanga kahle uyakuya. Jesus spoke 22 times
in the New Testament. He spoke more than the word heaven. He spoke about hell for 22 times. Read your Bible. Izulu khulume kancane ngalo kodwa isihogo uJesu usimenshine 22 times. 22 times. Hell. And hell is not a joke. Hell is real. Angikho ke lapha ngizoshumayela ngesihogo. Mengene uPope wathatha indawo kaJesu no Maria bakho. That is why ngithi amaRoma they won't go to heaven because they worship Maria instead of God. But yet ngibe iRoma yethi Maria nina kaNkulunkulu. Khumbula Maria vrikenes sakho. Joseph oqobileyo sikhulekele mayo ngifunda iCatechism angicriticize into ngayistadishanga. That is why the Romans bathanda umhlaba alikho ilizwe ingekho khona iRoman Catholic. It's the first church njenge universal igcwele emadrobheni. And the universal angikho. Oh my God, angiyeke. Ngizongena lapho ngizongena. My God, Jesus Christ. That is why. Did you know ukuthi ezinye izinto esizenzayo zi originate ema Roman? That is why get dark ages masizophela dark ages sesingena kwi third stage la inwele zika Samson seyishuma restoration. Sibona amadoda njengo Martin Luther yayikhonza phakathi ema Roman yantshontsha ngelinye ilanga yanyonyoba yafika la kwi papal state la kuhlela khona uPapa yawontshontsha iBhayibheli yalifunda yafumana incwadi yabaseRoma ukuthi umuntu kanti uyakwazi ukusindiswa asindiswa ngomsebenzi sisindiswa ngomusa. uMartin Luther wathi hey kade nisifihlela imfihlo waphuma emaRomeni washumayela insindiso kwaqala the Lutheran Church. Yaqala kanjani ungabone ehlala amaLuthela kwaqala indoda ishumayela insindiso baphuma emaRomeni sebelithola iqiniso. You shall know the truth and the truth shall set you free. You shall know that niyakulazi iqiniso. Yilaqala khona ke manje Newton that stage kwaqhamuka uMartin Luther kwaqhamuka uJohn Wesley. Nibona amaWesley sedlala nje akayibamba insindiso. Oh njengoba neqhwa lengubo yawo isikete esimnyama nelokhu ebovu omhlophe base befaka isigqoko esimhlophe. Bathi safika ezweni kwakumnyama kodwa kwasekufika into ebovu igazi lika Jesu kwase kuba mhlophe kwakhanya engqondweni kwakhanya enhlizweni. Ungababoni sebedlala namhlanje yaqalwa amadoda ayaziyo insindiso. Lithi iBhayibheli lami ngenxa yesikhathi angishoti kunishe lekhuzana ngingene kumagoda ukuze namhlanje moya ngcono usize unga-intervene namhlanje ngale ndlela ufuna siyiqede lento. Lithi iBhayibheli me lapho uSamson uthi mfana babengabothi inwele zakhula awungise ngakumaphilasi amise lezinsika amise lendlu wayobambelela kuwo. Mebambelela lithi iBhayibheli babejabula bengezwe kanti uSamson uxoxa nomfana. Kulezi insuku noma uSathane esehlekisa ngebandla li laughing stock ibandla nisekhona bazala. Athi ngangitshente ejulile ngihlele ngishumela ngithi mina zonke ezinye izinto uyabona le sacrament edliwe emaRomeni 5 lesi simhlophe athi nginesimfihlo namhlanje libhala ukuthi HIS uAyi umele uIsis. It's a female goddess yase Egypt ngoba bedla uswenidla madimoni ngoba zonke insuku ezikhona Monday, Tuesday, Wednesday ziqanjwa amakatholika. Sisebenzisa iCalendar yamaRoma asisebenzisa iJewish calendar. That is why lezi insuku ziqanjwa ngokweyithixo Monday, moon god.
Isithixo senyanga, moon god. Sunday, it's sun god. That is why Antichrist uzofuna sikhonze on a Sunday only. That is why Cyril Ramaphosa upasise constitution beno roof moya against Christianity. Noma nimvotelile government of ANC kodwa imithetho lapha kule constitution imelene nani. Asiyeke lapho ngoba akabi isikhathi nje iyeza second coming isokuxoxa. Number 2, that is why kwalethwa lento yokuintroduce e-Easter ne-Christmas. I-Christmas ayiqhamuki lakithi. Umhla ka-25 December uJesu akazalwa umhla ka-25 December. Ngesikhathi sika Nero, Emperor Nero, lo ebulala amakhoba. Kwashona ubaba wakhe, wasejola nomama wakhe. Bashada nomama wakhe. Bazala ingane okuthiwa uThamuzi yendodana on the 25th of December. Man celebrate umhla ka-25th. Nisuke celebrate usuku lwethixo. uJesu akazalwa ngomhla ka-25 December. uJesu udlala ngoSeptember. That is why ngoDecember ngoChristmas kuney'ngozi ey'ningi. Kufa abantu abaningi kusuke kusacrificewa emademonini. Can I go deep? That is why futhi nendaba ka-Valentines asu-celebrate thina uValentine kodwa abazalwane ngoba ngenxa ukuthi abantu bami bayabhubha ngenxa yokusolwazi bayacelebrate kanti uValentine akulona usuku labazalwane, usuku uSathane akafaka umoya obufebe. Kanjani kwakunesistela lasemaromeni elathandana nendoda eyishadile kuthi njalo ngomhla ka-14 December 14 February le ndoda ithumele leli sistela ikhadi kwasekucelebrate uValentine. Ngamanye amazwi abazalwane becelebrate uValentine bathi happy adultery, happy fornication, bathi phezulu nobufebe phezulu baze bagqoka red and white. Ningalingisi lelizwe basezweni bona kodwa akusibo abezwe, basezweni bona kodwa akusibo abezwe. Can I go deep? Can I go deep? That is why nango Easter asithi thina siya kwi-Easter no Easter egg izinto zamadimoni because thina kunothi sithi siya kwi-Easter siya kwi-Phasika. When I see the blood I shall pass over. When I kunezinto ezithe pass over our lives because of the blood of Jesus. Kunezinto ezidlulile saprotecteka kuzo asangafa because of the blood. Phela u-Easter umama kaNimrod akashadana kwaku-Easter. Manje mawuthi yaku-Easter usho into yobuhedeni. Siyeke ngoba even nokhonza amadlozi aqhamuka le Africa uqhamuke eBabylon unina wefebe la originated all the gods. Happy mina unkosikazi wami I will never send a card happy Valentine's. No, nani nje la nize ngithenga imoto happy Valentine's. That is why imshado inama cracks. Asvali malibonga igama lenkosi. Ake sibukeke bazana, ake sibuye ngamehlo engqondo. Ngifuna sobheka namhlanje ikhanda lika Samson bese siyavala. Samson ungena akasenamehlo. I imagine la ma socket kuphuma ubovu kubuza nempukane. uJohn ezobhala incwadi yeSamuel baqale bamthatha bamfaka emafutheni abilayo bavala ngesidikisela babeka neche abila amafutha
ephakathi umntwana kaNkulunkulu kwakudlula ama-hour athile bathi for sure sekuphelile ngaye nabethi bavula bamthola uyaxwayisa phakathi nabemkhipha akashanga ngisho nonwele akongasha nesikhumba bamthola ukuthi uyaphila ngoba lo esihamba naye masingena emlilweni singena kanye naye uthi kuIsaya 43 noma ungadabula emanzini amaningi awuyikhukhuleka ngoba mina Jehova nginawe noma ungadabula emlilweni awuyikusha ngoba mina nginawe ake lithi haleluya bamthatha bayombeka phezulu entabeni bamfaka edramini elinemkhonto nezipikili balivala balisusa entabeni balijijelela hlela phansi esweni lahambe lirola bathi sure useyimiss meat nabelivula idrum bamthola uJohn uyaxwayisa akaphumi nanegazi ngoba uhamba noJehova Baal Perazim leli gama ethi Baal Perazim lisho uNkulunkulu ongavinjelwa ofohlayo malibonke igama lenkosi akavinjelwa lesihamba naye noma ungavala yonke iminyango wangena uBelshazar evalile ephuza ngezitsha zikaJehova kwabonakala isandla sibhala sithi mene tekela ufasini akavanjelwa wangena olwandle olubovu wangena eJordan wangena iJerikho ivale ngeindonga Baal Perazim angeke avinjwe nale AIDS yakho uzongena phakathi nabe mkhipha nomthothi uyaphila bathi no inenkani le ndoda John uyamphika lo Jesu wakhe ufuna ukumphika wathi no uyinkosi bathatha ummese belikhipha ihlo one by one usaqhubeka bathi athi uyinkosi mes ningabesabi ababulala umphefumulo ababulala umzimba kodwa mesabeni yena onamandla obulala umzimba nomphefumulo bayeke laba abahlukumeza inyama kodwa bengeke bose ukubulala umphefumulo history repeats itself angipinde history repeats itself ushukuthini NJ asikwi tribulation kodwa khona abanye bethu abasazobhekana ne persecution kanjani bazoshumela endaweni lapho ivangeli lingeni bawushumela emasulmaneni abastone ngamatshe ababulali bafela ukuthi bashumele iqiniso uma ningenawo umoya ingcwele angeke nikwazi ukumelana nepersecution uma ningaphaphathiswanga nakholiswa ngomoya ingcwele ngeke nikwazi ukubhekana noSathane walesi sikhathi siyamdinga umoya ingcwele ukuba azobamba impilo zethu siyamdinga umoya ingcwele ukuba azothi immense our lives bamkhipha balikhipha lesibili base bemthatha bayomjikjela wayethwala ngesikhumba uJohn yena kuba bonke abapostoli uyena ogcina noma uJesu ebethelo uJohn wayekhona lapha uyena futhi wayehlala esifubeni sika Jesu uyena wethandwa kakhulu nguJesu uyena futhi omdala kunabo bonke owafa kugcina wathatha bomlahla esiqhingini sasePatmos engesenamehlo wathi ngangikumoya ngosuku lwenkosi ethi ngabona ubona ngani John ngibona ngamehlo haya wenyama kodwa ngamehlo kamoya lawa asetshenziswa yibandla Samson babemncede ngenkathi bekhipha amehlo ngoba lithi iBhayibheli uma ihlo lakho likhubekisa kungcono ungene ezulwini usunehlo lodwa kunokuyongena esihogweni unamehlo amabili khipha nawe inyama shiya kamoya lithi iBhayibheli wakhuluma nomfana wathi ngibeke ngasensikeni sebemgunde 7 locks asingene la straight ngenxa yesikhathi Sunday bamgunda 7 locks umoya ngcwele khuluma nami last year wathi speak to my church lamakhota u7 iwona lahlekile ebandleni
The first lock usathana kangalifuni akalimazile ebandleni noma lingakhonza ibandla kodwa lesekho leli. The first lock igodi loqala elasuswa. It's a lock of signs and wonders, healings and miracles. No signs, no wonders in the nowadays church. Bayaqhubeka bayakhonza kodwa ubukho bukaThixo. Uthi Jesu, unless you people see signs and wonders, you shall be no means believe. You must see signs and wonders. You must see miracles. Samson, he performed miracles. Mangaka amabandla lesabuso akhonza right kodwa abantu bangena begula baphuma begula. Kwenze njani? Igodi loqala uSathane lisusile elama. What is a miracle? It's a supernatural power that intervenes and violates the laws of nature. Uma ngibeka isandla lo sisi ephile ekhandeni akuyona miracle healing. Uma ngibeka isandla engakwazi ukubona ezelwe impumputhe ngimbeka izandla ngithi amehlo lawa awenyama avalekile kodwa manje ngithe egameni kaJesu mawavuleke. Odokotela bethi ngeke aphile une-glaucoma, ngeke abone, kuguquke kwenzeke amehlo abone ngoba sine power of creation. That is a miracle. Uma ngithandazela umuntu abathi odokotela ayilapheki lento ingculazi i-AIDS, leli gama lithi AIDS lisho ukuthi acquired immune deficiency syndrome. Wrong. Leli gama lithi AIDS lisho ukuthi after intercourse death strikes. After intercourse death strikes. Emveni kokulalana ukufa kuyashaya. Samba. Uma ngibeka umuntu isandla on-AIDS isimdlavazile imqedile, odokotela bethi akalindele usuku lokufa. Ngifika ngithi ongenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngimbeka isandla uNkulunkulu abuyisa amasosha omzimba akade sefile. Athi masosha omzimba fire, kubuyela impilo, kubuyela ama-muscle, kubuyela igazi emzimbeni, aphi incibiliki i-AIDS. Njengalo mama engimthandazelela umakoti lo shadile. That's a miracle. Ngebhathi siphila ne-generation kaGideon, siphila nabazona. Uthi uGideon, where are the miracles which our forefathers told us about? Siphile imangaliso, siphila nabazalwane behistory, siphila nabazalwane bathi ngesikhathi songidi, ngesikhathi sobhengu kwakwenzeka ukuthi stop, kwakuyisikhathi sabo, sekuyisikhathi sethu. The same God oyahamba nobhengu is the same God ohamba nathi. Indaba yonekele kithi, sikundiwe amagoda asithandaze moyo ingcwele, phinda ukhulisa inwele, kubuyela amagoda ekhanda lebandla, kubuyela igoda lama miracles. Athi Jesu kumark these signs shall follow them. That is why ngongabikho ama miracles abantu bagijimela universal, bagijimela kaManqonde nakalehanyana bayothatha izinto ezithwalelwe. Lento ngishumayelo ibizwe ukuthi ngibe nesibindi. That's why uNkulunkulu angivayisa emaphoyiseni nesibindi njengomthakathi. I'm sorry ladies and gentlemen to declare ukuthi ulehanyana noma ephathi iBhayibheli kodwa akashumeli the same Jesus.
I'm sorry ladies and gentlemen to declare ukuthi universal njengebiza igama kaJesu ibiza the stone Jesus esomkhathini ababiza uJesu Kristu. That is why mawuthandazela umuntu uthi ngiyakuthandazela ngegama likaJesu ungagcini lapho. Kristu ubusaqhubeka waseNazaretha baningi oJesu abakhishiwe kanti ama fake Jesus. Abasane ngababona bephuma ko Assemblies Faith Mission Gospel beyojoin universal belandela izimangaliso kanti iBhayibheli lithe abakholwa egameni likaJesu lezi zimangaliso lezi zibonakaliso ziyakubalandela athi uDavid, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Ama miracles is our daily food. Kufanele silandele iphe yakhe induku. Mfundisi ngiyakubona unebandla, but where are the miracles? Uthi Isaac, baba nazi inkuni, nanku umlilo, iphi imvala? Kwabanye amabandla zikhona inkuni. The word kodwa inkinga kwabanye amabandla ikhona nemvala, ukhona noJesu kodwa bamshumela ngengqondo, umlilo awukho. That is why mawudla kakhulu izwi engekho umoya ingcwele uzoba uJehova witness, uphathe incwadi zithi phaphama. That is why mawuhamba nomlilo kakhulu lingekho izwi uzoba isayoni. Nasi inkuni mabandla amaningi analo izwi alitadishila buye college bayifundile theology kodwa umlilo bakhuluma ingqondo. That is why makwehla umoya ingcwele ngosuku lePentecost indawo yokuqala aqala kuyo isengqondweni ngoba is stronghold of the devil. Ikinga yethu sinalizwi kodwa umlilo kuyabanda. Hambela amabandla kuyabanda. Hambela indoda enkulu othi uJob Ciliza, the founder of the African Gospel. Ngelinye ilanga izila ukudla 40 days ya dry fast. My God, ngiyawathanda amadoda. Ithe isiyomila ngasokusulu kabani olatetho niyisiyome kakhulu yehla entabeni igaqa ngamadola ayisenamandla iyophuza amanzi. Yathi iyophuza amanzi kanti izohlangana nenyoka kuthi umzimba wongaka. Yes, inyoka ngqo to this man. Yakhumbula indoda ukuthi angihambi ngedwa ngoba nokuyofast entabeni athi ngikhuluma akufuneki uye noma kanjani. You must pray about it before uyohlala entabeni. Uqala uyokhuleka ukuthi baba kudluza inyoka, kudluza zonke izilwane. The following day usiyoqala ngoba nakhona entabeni kunemimoya yakhona. Ingashayanga nangenduku thingaka umzimba wakhe izoyibamba uthi ngegama likaJesu kwasho ukuthi indoda yomlilo. Sikhathele ukuhamba namadoda abandayo, sikhathele ukuhamba nabesifazana ababandayo, sikhathele ukuhlala emabandleni ayimochwari, emabandleni okubandayo awuyizwi presence of God. Bangena begula baphume begula ngoba the first lock of miracles, signs and wonders has been shaven. Utomunye umshumayeli noma ungakhuluma 1000 words kodwa bese kuqhamuka one miracle iblocka 1000 sermons eyikhona khona abashumela abanama sermons are powerful minus the manifestation. Angithi ibandla namhlanje selingama scribes lapha eBhayibhelini kokhona ama scribes nama Pharisees nama Sadducees. They against the prophets. Ibandla liphenduke bonke abazwana nakushunyela bayabhala but there are no fruits.
bayabhala, it's good. Bangababhali aba-knowledge, aba-information, no demonstration. Mina ngatshela uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu mawuzomkhipha emaphoyiseni ungazuhamba nami. Banginemvuselo ngo-94 oLundi. Ngathi uNkulunkulu ngicela ukukulinga njengoGidiyoni. Kungemnandi. Ngicela ukuthi mawufuna ngishiye emaphoyiseni. Nampo osisi ngangingqine inkonzo yomlilo. Babe ne-8 on nesaba ukuthi omunye usebenza enkonjeni. Ngathi ke it's for my first time. Ngiyakuchallenge. Uthi uGidiyoni mabome uboya kube manje umhlabathi. Ngathi uNkulunkulu ngicela ubaphilise labo sisi boba u3 beze kimi ngicancel bathi sine8 ngathi ngicela nifike ngolesihlanu so besine fire service njoba next week Saturday mhla ka4 so besine inkonzo yomlilo la ngoba ngenivalelisa nobe nibhabhadiswa ngomlilo nangomoya oyingcwele ngiyobona nabantu akade bekhonzakala ekhanyana bekhuluma ngezilimi ezintsha. Ngathi uNkulunkulu manje ngiyakuchallenge. Challenge uNkulunkulu wafika kulesihlanu ngadedela umlilo mangidedela uthi umshumayeli put your message into the fire. If you cannot put your message into the fire, put fire into your message. Bazalwane asingaphiki baningi abantu abashumayela, baningi abantu abaguda abalazi ivesi bayahlakaza kodwa awekho amandla. Baningi abantu abakhuluma ngoJesu, abakhuluma ngensindiso kodwa there are no signs esiconfirmayo ukuthi babizwe uNkulunkulu. Ngamtshela uNkulunkulu ngathi mina mangizohamba nawe elami itende eyami imvuselelo ngicela ukuthi ngibuyele ugoqo useyile ngibuyele emaphoyiseni. Uma uzohamba nami ungawenza ama miracles. Ufika kulesihlanu ngababeka izandla umlilo amoya ingcwele wawusha. Baya kodokotela bokwenza iblood test, HIV negative. Enye intombazane ngabizwa ngiphandle the same tent. Sengizongena kwaku 7:30 ngizongena ngo8 etendini kwathi uyafe bayibeke epulpit iphethwe icancer sekusela isikhwehlela. Ngathatha imicrophone ngakhuluma lamazwi ngathi woman, the devil will never kill you in my master's tent. Ngayibeka isandla ine cancer isifa ikwi terminal stage. Ngikhuluma namhlanje yaphila ihamba ngeenyawo ngoba uma singekho ibonakaliso nemangaliso abasoza abantu bawabona amandla kaNkulunkulu wethu. Noma singaba nezindle ezinkulu noma singaba nama auditoriums kodwa uma umoya oyingcwele engaconfirm with signs and wonders siyafana noLekhanyana, siyafana noShembe, siyafana noManqondo. There must be a difference. There is a difference between magic and a miracle. There must be a difference. Yabona nje uManqondo ukubagezisa abantu ngesixhaphaxhapha esiminzayo. Thina sibafaka esixhaphaxhapheni abantu. Sikhuluma izwi. Sithi silver negolide asinalo kodwa sinakho sikupha kona ngegama lika Jesu Kristu seNazaretha. Hamba. Lalelani umhlaba ngeke siunikeze into esingenayo. Lalelani kuhle sifuna imoto namabhizinisi kodwa nezwe linakho lokho. Asiqhamuke nento izwe elingena abakhetheni banama mansions banezimoto nathi sinazo kodwa umahluko wethu useyinweleni. Umahluko wethu sinento izwe lingenayo. Into eyenza umculo weLady Smith Black Mambazo uhluke ube neeffect. Bafike phesheya abanawo ucothoza. Inkinga yethu sihamba siyokopela silingisa ama-Americans into enani kanti ayenza best. Athi ngitshela hamba ye-America bahlakaza izwi. Americans banama revelations kodwa wathi umoya ingcwele kimi ngivusa a generation from the continent of Africa. Ngivusa the Cushites. Leli gama lithi Cushite lisho umuntu omnyama. Uthi babhengu nongithi ngensuku zokugcina ngibona uNkulunkulu ephakamisa iAfrika eyimisa ngenyawo eyivusa. Ama-Americans analo izwi kodwa into esodla ngayo it's signs and wonders.
ama-signs and wonders abaliwe e-America atholakala kuBenin noma ko-road pass, kodwa bayalishumayela izwi for entertainment. Uthi umoya ingcwele kimi, my son, ikhona insali engizoyivusa iyothi emazweni aphesheya, lost and found. Angizwa, la angizwa. Bazalwane, athi ngifake lo moya. Noma singashumela kakhulu, kodwa mengekho ama-signs and wonders emvuselelweni, mengekho ama-signs and wonders ebandleni, siyafana noWeseli noLuthela.